Ithwane lenyoka, ithwane lenyoka, oh, ithwane lenyoka. I'm wandering lonely, I'm wandering hungry. Dali wami, ngiyakubona. Londiwe. Walala kangaka ibo, nkosi yami, indaba uright? Uright kodwa, ndodakazi yami? Ndodakazi. Eyi, mina sengikhohlwa ukuthi ngiyindodakazi yakho mina. Hayibo, uchaza ukuthini, Londiwe, ngalokho? Angitholi msulokhu nakezinye iy'ngane, ayi mina. Hayi, weLondiwe. Ngiyayizwa lento soyikulento okhuluma njengamanje, kodwa makhuluma nami ngicela unganiki izandla. Uyangizwa? Eyo, ngaxolisa. Neke, okay, uthini ke? Ngithi wena usunayo ezinye iy'ngane, mina namhlanje usungibiza ngendodakazi futhi. Londiwe. Ayi, ngoba ukuthi ngoba angikunakile, ngoba ngingakuthandi. Kodwa awuyibeke esimeni salezi ayingane. Wena uphila ekhaya, ukujwayele. Mina ngithatha ngokuthi sengiyitshela ukuthi mhlambe umuntu ostrong ojwayele ikhaya. Lezi ngane ngifuna ukuyizwisa lento ezingayazi. Ngisuke ngithi uzoyizwela, Londiwe. Ayi, ngeke nje mina, ngeke. Hawu, kodwa mntanami, akufuneki umuntu onjalo, kufuneka ube nozwelo. Hayi ngoba ngingakuthandi, kodwa mina ngisuke ngenzela ukuthi ubone ukuthi noma kuthiwa ngisekho, nawe ukwazi ukucabangela ezinye iy'ngane engasekho, indlela okhuliswe ngayo ekhaya, ucabangela abanye abantu. Ngeke. Hawu, mina bese ngicabanga ukuthi uvele usangizali nje wena. Hayi bo, Londiwe, unesikhwele. Mina, lalela mntanami. Mina akekho umuntu oyothatha isikhala sakho kumina, yezwa? Nakho nje kodwa uthengela lezi ngane iy'mpahla, mina wangangithengela. Londiwe, kodwa iy'mpahla wena unazo phela, ngizokuthengela, akugcinile ukuthi ngithengele yena le ngane le enye. Ngoba ithi nje mina nginengubo yokugreda, ngenze njani mina? Hawu. Ngizokhuluma naye, ungaphatheki kabi, yezwa? Angifuni ukuthi nilwe, ngifuna nithathane njengosisi nobhuti. Nibe Hhayi right. umshishi. Hhayi umshishi. Londiwe, uchaza Hhayi, ukuthini? hhayi, umshishi. Eh ma, Londiwe, uchaza ukuthini ngoba umshishi ngamfica la endlini, wena wamkhulumela ngathi ngiyamfokofisa, ngathi ngikhuluma naye, wamphikela nje wathi akalona iphara. Hawu. Namhlanje wasamfuni. Hhayi ngeke kodwa. Yini enza lokho? Ukuthi umshishi uyahlupha naye. Manje awusafuni ukuzwana naye. Angifuni nawayo. Hayi bo, Londiwe, kufanele ukwazi ukuthi yabo uma umuntu uyaxolela, yebo wenza iphutha, kodwa manje kufanele kumbuke isimo ebedlula kusona. Kufanele kubuke ukuthi yiphi impilo ebeyiphila. Hayi, nawe wena wazi kahle ngomshishi ukuthi lezi zinto azenzayo ebengathandi, angithi? Yeah. Into ey'ncane. Kanti wena ungakanani uzuthi into ey'ncane? Dala. Nangaphi? Lezo. Oh. Manje pho soyithini le ndaba-ke? Buqala yini ukuya lapha emall? Bengiqala. Manje bengamele uhambe wedwa. Hayi, nami phela bengitsho ukuthi ngiyazazi yabo, kanti we angazi lutho. Kodwa siqhubeke sami. Ye wena sinayo, uphuma phi wena? Hawu, bengithi ushesha phansi phela. Ye wena. Mawubona mina ubona isilima. Uzenzani mina? Ye wena, pho indaba ungafonanga, ngithi unayo inamba yami, nganginika ifoni. Ngicabanga ngifuna ukuthi ifoni mina yacisha ivele. Yabo wena. Oh, mntwana yithini? Njani? Ah, bafana. Indaba nahlala nje nabhoreya nje. Awu, ngijabulile. Ubaba uye emsebenzini, ngichazele. Semsebenzini. Wajabulisa lona ukuthi abazali bakhe bahambe indawo. Ingoba ubaba uyazi siyamzonda sinomama ubaba. Okay, singangeni-ke lapho. Ina, ngoba ngibona kahle ukuthi anginazi. Oba amagama eni vele? Mina ngusosh. Wena? Ushoti. Ayi. Ayimeli. Into engingiphathele yona la, intwana zami. Ya. Oh, thina sintwana zakho. Kanti indaba ngani? Ngisacela ulalela kuqala. Yeah. Lokho azini ngifuna ukunikeza umsebenzi owodwa owodwa owodwa. Yeah. La ngihamba khona nje. La ngihamba khona nginikeza umsebenzi owodwa. Uma kukhona into engahambi nje kahle, Yeah. ngiyangivikela. Yeah. Umsebenzi owodwa ke loyo. Ngifuna nibe izinkabi zami. Yabo. Angiyezwa short. Yeah. Okay, asamizosibani. Ngoba ngiyanibona ngathi hayi ngilele nje. Msebenzi muni lo ufuna ukusinikeza wona msheshi? Ngiyantshela nje na ngifuna niba ama-bodyguard ami. Ngifuna sisipane lana, ngibonile. Sopanana. Bantwana shoti. Awubona ukuthi ngiyakutshela yini? Wena msebenzi muni lo ozosinika wena msebenzi muni lo ozowenza? Mina ngibona ukuthi mina ngiyiphanda, mina ningangi-afforda mina. Ngisacela mfethu, sicela sihambeni ngoba Umshishungu yengempela mina namagengami uthi uzothola nini umbuzo umile nje asithintwa thina la asithintwa thina la asithintwa thina la asithintwa thina la Sisina manje. Usukuma ngikhuluma nawe indaba manje. Uyabona ufunani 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 Sengizokutshela ukuthi ngoba lezi zinto ezimfishane ufunani la? Hayibo, awungilalele wena mangikhuluma nawe ngoba sengihamba nabantu abaphezulu mina. Sengizokutshela ukuthi wena uqinile manje, uqinile nci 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 nci. Waqala kokugcina ungibeka izandla yeso. Yabona Ukhohlwe ukuthi ubuwondlwa yimi untshathane ngigcine uma kuzandla ubani vele lo? Yabona Ubani lo? Yabona lo usosha lo. Yes, ngiyambona usosha. Lona ubani lo? Ushoti ke lo. Izinto zami baba singagxoba wena izinto zami. Anizami. Gibelani kuyena bashusana. Ujwayele kabi wena. Kwangilindle ungijwayele. Yey, uyakholoza, uyakholoza. Ukuthi uzobuya Yey, kusami uzongijwayela ngabona la. Sorry. Yazi ukuthi ufana nami. Ubaba ekhaya uyahlukumeza. Kanti nawe ufana nami. Yo. Ngidlulise lapha. Oh Londi. Swabe nabafana Uzokumele wena uzomphaphela yazi. Ngake sijwayelane. Hawu. Futhi Wena azina ngikho kona indaba ngayo manje. Wena lo usithathe lapha isibindi sokuba nabafana. Ukhuluma nami ngaloo ndlela kahle ungijwayela biye wena. Sicela indaba phela Londi. Uba ungenze vele. Kahle hle baphaphela nomunye lawo bathi ngisabhizi uzosibangela umsindo sisaxoxa. Wake waba busy ngani? Wena vele wena indaba usumanele ekuthekeni le. Hayi phela mshisho uzongikhomba kanjalo mina ibo. Ngakukhomba futhi. Uyadelela. Ngingakukhomba futhi. Wena ngoba usuhlala ekhaya ngakusupha kanje. Kahle uhlanganisani nale nto le. Hayi phela uzongithusa mina ungithusa xa uhlala eyi lokho nizosisabisa nobuso benu lokho nizosixina nibothi Angazi angikho kuwena mina indaba wena uhlanganisani nale nto le. Ima sengikugadile okwamancane. Thula wena, thula. Hebo. Khalid boqokile awuthuli. Ewe mshisho uzongidelela usuzongidelela la asihambe futhi wena lokhu uzana. Nawe usiphaphela. Asambeni ngishodi. Hayi Usathe lapho isibindi wangilandela bungeke. Bungeke ungiphiphisa. Yewena. Wena hlahle njani wena manje? Awusanalo uzwelo. Wena usuthathe lapho Mina isibindi ngazwela sokuthi wena. ume nabafana. Awume mshisho. Uthi sithatha phona ungena phi manje nabafana? Wena kuqala waqhamuka kumina. Ungicela usiza mina ngakufundisa yonke le ndawo manje usungenza kanje. Wena kade ungenza kanje ngikathi ngicela kubona usizo ngithi nawe ungijikelile. Angazi kujikela ngangizama ukwenza impilo yami right. Wena manje wangijikela ke wama na. Awuthini vele ungiyeke ngihamba naye vele uthe angisheshe ngibuye. Ngingalokhu ngimna ngoba uzomoshela isikhathi. Azina ngimoshela isikhathi ngiyakutshela lo mfana usazokhala yes usazokhala. Ngeke ngikhale mina njengaye mshisho uzobona. Futhi uyabona. Uzokhala iy'nyembezi ezegazi uzobona. Wi, Uyohambe. ngithemba usinobona. Sacela ungisiza nami ngiyazi ukuthi ifoni ngenzeni iblokheke i-password noma angazi ngithengise ngiyayivula ayicofeki. Kwenzakalani la? Ayicofeki. Bawenzani wena? Kade ngiyivula, kade ngibele ngiyivula ngiphinde ngiyicime. Baba. Hayibo, pho manje yini le nto oyifaka la? Ah, relaxa lento le into yokuthi yabo iflash yonke into kuze sosuka lelo lephini le lo into oyiblockile la kahle kahle. Oh, hhayi-ke. Manje uthi wenzakaleni? Ngithe ngiyayivula yavele yastaka ngazi. Bowenzani kwifoni yama wakho? Ungabazenza into ongazazi. Hayibo phela ngiyayisebenzisa phela ngiyayifuna. Awunayo ifoni? Oh, kumele uzame ukutshela uma wakho ukuthi hhayi. Already ngifune yami ifoni. Uze ungeke wenze into enje. Hey, awume. Manje ulo i-ofa lakho lisesebenza lapha esikoleni? Hayi, kusho indaba ezimnandi impela. Usevele wakhuphuka kuprincipal. Ha, usewuprincipal? Ya. Hey, hayi shuthi ninemali-ke kini. Hayi iyanetha impela. Hayi, hayi, ngiyakubona nokuthi hayi imali ibuzake. Hawu, buka-ke, yazi ifoni yakho ise-right, kuzomele ukuthi uyi-off, uyicime bese uyayivula. Sobe yonke into izobe ise-right. Sazokubona. Ajwayela yabo leya ndoda leya iyahlupha. Dala ngikulindile. Kanti nibhizi uhleli lana. Ya. Manje bekwazi udiniwe nje. Indaba zomshishi vele yini wena kuhlanganisa nomshishi? Ayi mfethu yabo indaba yami nomshishi indaba yami mfethu yabo ungabe ungizwanise nomshishi uzokufaka engozini yazi. Ngiyakuzwa. Isigebengu lesa futhi ungalingi. Ha, isigebengu. Yabo kanti yini khona into oyenzayo nawe mshishi? Nawe uyamazi umshishi kanti? Ya ngiyamazi umshishi vele uthe yena mangimgade. Yo! Mfethu yabo lapho ugada umshishi uzobe uyifaka enkingeni. Uyashawa, it's either uyatshontsha nawe. Xa uhlala nomshishi phansi, otherwise mina ngizoyeka ukuzwana nawe ngihambeke. Ha. Asihambeke. Indaba wena ngawe, indaba. Yini manje? Angithi wena wangikhetha ungishiye indaba manje suqhamuka manje. Sicela ungiyekelele. Shishi ima ngifuna ukukhuluma nawe. Wena wakhetha ukuhamba uyolalela abanye abantu ngaphandle kulalela mina. Ukuthi mina ngangizama ukuthini kuwena. Angeke ukuthi ngingize ngenxa yakho manje. Shishi ima ngifuna ukukhuluma nawe angithi. Yini? Lalele phela ngikhulume. Khuluma sheshe. Ngixolisa ukuthi nje ngihambe nje Wena wahamba. Wena utshela ukuthi usungangazi for isonto elilodwa. Usungasazi zonke izimfihlo zami. Imfihlo zakho ungamele ukuthi into wayenza. Nemfihlo engakabi yazi. Unangitsheli ukuthi mina ngingiphatha kanjani elokhuzaneni empilweni yami. Angithi mina ngifica ngiphila le mpilo le. Shishi. Yini manje wena? Khuluma nawe nje. Khuluma. Ngiyaxolisa lento engayenza ukuthi nami njengoba vele waphithana ikhanda. Ngingazi ukuthi ngenze njani. Waphithanisa le wakhetha ukulalela yona ngithi. Ngibizeleni. Uphi wrong turner manje? Ngihlala no wrong turner mina. Uphi wrong turner? Ngihlangana no wrong Angithi turner. nina lento le beniyihlanganisa nobabili. Yiphi into ehlanganisa Uphi babili? wrong turner Ngitshela uyamazi. ukuthi wrong turner ngifaka umoya uma ukuthi ngenza lento le. Mina ngaba ngiyenza lento le buya ngiphi imali ngihambe ngiyogqoka mina. Eish, yazi wena, ey, cisha kubulala nawe. Vele fa ngabe ungibulale vele angingibulale iqiniso vele. Ngithi ngibulale iqiniso vele. Qiniso lani? Yindaba wanginikeza imali ukuthi mina ngihambe ngiyogqoka mina. Mina yazi into ebengisafuna uyibone. Bengifuna ukubona ukuthi uthembeke kangakanani. Phela. Kanti abona ukuthi ngithembeke kangakanani mina. Hayi, bungakayiprove. Ngihlezi mina ngilethela imali mangiqeda ukuyosebenza ngize kuwena ngilethela imali. Ngaladela bengiphoqa u-wrong turn. Into osayidinga i-lifestyle audit. Yabona izinto zakho manje. Ngoba izinto sangicela uyekele ngo-lifestyle shortage manje. Ngikhathele mina ngibona ngikhathele. Kancane kancane unesixolo la. Hayibo. Mina ngifuna imali yami mina ngihambe mina ngisafuna ukusebenza nawe mina. Oh, usafuna ukusebenza nami. Angithi angithembekile mina kuwena. Mina bengiyasho nje ngiyakutshela nje ukuthi mina bengisafuna ukubona ukuthi uthembekile yini. Kanti abona ukuthi ngithembekile wena. Bengingakaboni ekuqaleni. Mara manje sengiyabona. U-wrong turner wenzeni ke? Ngiyamfuna. Ngifuna u-wrong turner ngimazi kade ngamgcina mina u-wrong turner angisamazi. Namanga izolo ngilindile. Angimazi u-wrong turner ukuthi uye kephi u-wrong turner kade. Buka-ke mina yabo uma usafuna ukusebenza nami hamba ngithi hamba uyongifunela u-wrong turner wena wami omaziyo. Ngifuna ukuthi umbheke yonke indawo even nasemahontshini wakhe ngiyazi ukuthi uyamazi. Angimazi u-wrong turner ukuthi ukephi ngazi ihontshi lakhe elilodwa kuphela. Mara umbheke yonke indawo nala ihlala khona. Ngifuna ubheke yonke indawo uma usafuna ukusebenza nami. Hayi ngena wrong turner angazi indaba ukufake ini. Mina namagengami uthi uzothola nini umbuzo umile nje asithintwa thina. Azisosha azuyangicika. Ngoba mina phela ngazala kuqala noLondiwe ngeke sefike phela esefika njalo kuLondiwe. Usoja vede seyaphoxa. Umfana uyangicika. Hawu. Wena kahle kahle angithi ubumazi ukuthi uhlalaphi. Khona indaba ungamazi ukuthi uyaphi. Yo. Hlezi. Sekunsini ngiyahamba lezi zopho zami. Azini wena. Mina ngijwayela kabi wena. Ayi, he? Manje mshishi iningi awu yini njalo nje masahlala nohlezi ula Angikho kuwena. Hey, angikho kuwena yini njalo nje mahlala nohlezi Angikho kuwena sicela ungizwele lapha. Hayi boneke phela ngisuke. Hawu. Wena nje ngijwayele nini manje sosha? Angikhulumi nawe wena. Hayi phela nokushaya umuntu phambi Angikhulumi emnyama. Ndigwala bo. Habe. Ngaliququ bandla bo. Uzothula ke. Uyothini ngiza ngeqoqo. Uya kuyisosha phansi. Uya kuyisosha phansi. Uyiququ vele. Kanti yini vele lokhu Wena indaba umntwana usuke wena. Akuboni wenze njani? Akuboni. Wena kafika esipanini wena manje usuzwana nalo. Ngazwana Mina nalo. abantu esipanini vele. Ungafaki lezi zinto nje lezi. Usungijwayela wena. Ey, lezi zinto. Usungijwayela wena. Esisimashela isikhathi. Ngisakhuluma nalo ngicela ungangiphatheli. Okay, sheshisa. Wena into engijwayela kabi. Eh wena suka lokhu uzoqathwa phambi kwami so. Yes. Yes, angehlisa umoya impela. Mshishi yamuza umntwana ehlisa umoya. Baba usungijwayela. Hayi bo, yamshishi. Hayi Sasha phuma. Mshishi, uyakela lento eniyenzayo bafethu. Hayi. Yeka lento yenza. Yewe, yewe. Yeka lento yenza. Kanti vele ngani zona nezobe yinini? Hey nawe nje mshishi. Ngithemba ukuthi ungiphethele iy'ndawo ezimnandi. Ngimtholi mina umuntu wakho mina. Cha pho ufunani la? Ngizomtshela ngikuthiwa ngimthole umuntu wakho manje wenza njani mina? Ufunani lana? Ngizotshela- Mina ngithe ubuye mase sewumtholile. Ufunani la? Ngizokuthabela uhambe namagenge akho uye kwaMashu ya uye kwaMashu lo muntu lona. Ingakho ungamtholanga yena la. Waze ngoba bawutshelile. Ngizwile. Suyezwa futhi manje. Ufuna ngenzeni ke futhi nginuke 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 uthuke kuthe ukaMashu namagenge akhe. Hey, yazi nisadlala usagcwele ukudlala wena. Futhi ngikhohlwe nokutshela uthatha u-8000 wakho wanginikeza u-2000 wasihamba nemali yakho ke. Ngiboni Hey, yazi wena ngibonile wena kade ufika la. Ukuthi zithini manje awuklina nje zithini? Kwenzakalani? Manje zenzani iy'mpahla zami? Uzenzani? Uzithenge ngemali yaba? Ngithenga imali ngiphoro ngithena imali angiphiwanga wena ngithi imali. Mara imali beniyitholaphi? Uba boyi mina ubuzoyenza njani ngithi nabe uzoyithatha imali ngoba vele awunginikezi mina imali. Bengiyeke. Mina into bengizoyenza bengizoqonda straight ku strike oyimini. Westrike la ngithi akangithemba akangithembi. Ngithi asithembani. Ingakho nami vele ngathatha imali ngase ngahamba ngothenga impahla. Angihloze ungitshela ukuthi ngishintshe ngishintshe ngishintshe. Angithi Ngishintshileke namhlanje nakhona inkinga futhi. Ngitshelile ukuthi ngisafuna ukubheka ukuthembeka kwakho. Ngithi ubona ukuthi ngithembeka kangakanani. Njalo uma ngiphuma esipani imali ngiyiletha kuwena. Njalo njalo. Mangilade bekuladele yena kuphela nto endawo ufuna ngitshele ukuthi ngithembekile mina kuwena. Ukuthi uwena ongabona ongabona leso ukuthi nami uyangithemba. Uwena. Hey. Okay. Okay. Okay ke. Okay ke. Okay, yazini ngisenankinga. Yabona ke manje asikhohlwe ku-wrong thena mayebuya soyithola into ayifunayo yezwa. Si right. Hayi mina angazi mina kwenza injuzi. We ungabuyi. Ya ngiright indaba. Sacela usizo lakho. Ayi, ngazi ukuthi uzofuna ukusiza ngani. Ufunani? Ifoni la ngithi ngiyayivula imnyama. Ayi, angazi lutho mina indaba zamafoni othi ngibuye. Kwenzakaleni before izibe nje? Khona umuntu nje kuthiwa uba strike. Khona into ayifakile la ngazi ukuthi yini into ayifakile la. Noma uthe uyafika lapha esitolo wathi uyabuya wathi yena ilo wathi ade yokhipha imali ayikhipheki yonke into la Ayisekho. Ayikho. Ingabe nje lento enzeki ma yazi mina ku-NSFAS wakhe uvela yaphuma yonke nje mfethu. Angazi noma usindaba. Cela ukuthi uba igama lakho. Mina nguLon mfethu. Oh. Like yeah, ngi-right umuntu angithanda ukusiza abantu yabo. Oh. Wena vele ubaningi ngizoyilungisela yonke into yakho yabona. Manje pho leli khadi uthatha phi before lize lingene la. Uyamazi lo muntu owenzele le nto? Embubu uqala nje busuwenzela. Ngiyamazi. Eish. Yakuthini uze le nto izolungiseka. Leli khadi vele ulinike yena-ke. Yabo sengisize ngiyabonga mina. Unike yena utshela ukuthi ufuna into yakho back. Oh. Uthe uba igama lakho? Ngunqobile. Nqobile. Yazi nje kumele ngiyiphindisele le nto. Yabo ngitshelwe yimina ngalinge ngithembe into ezala. Yabo ezala osikhotheni abafana amantombazane amasela konke Kumele kuyaphuma. ngisheshe ngiyihambise le nto. Sheshisa Uma nami jahe. ngingasatholi. Oh sheshisa bye bye yazi. Mhlawumbe sobonana ngelinye ilanga. Bye bye. Oh. Bye bye. Wena kahle kahle yini umsebenzi wakho wena? Muphi umsebenzi? Wena ngithena amakhonto engahambi nje kahle. Ngoba ninama-bodyguard ami fanele niyisuse lona indaba manje uma nososha wena uyidlalele kanti wena indaba ngawo wena. Phela usosha umngani wami phela. Wena kahle kahle yini umsebenzi wakho wena? Ibhoza yamabhoza umshishiboza yebo kunjalo Ey, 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 ey. Ispeed sakhula masinyane sihamba kakhulu emoyeni sibahlelele phansi amagama Yeah. Awuselungile foni. Ilunge kwami. Yini lento oyifake la? Hayibo. Yini lento? Angithi ngikutshelile ukuthi wena lento lena engiyifaka la ukuthi iflash. Iflash. Kona uyakwazi yini ukuflash? Yonke into iyaphuma. Phuma yonke into uyaflash. Yabo uma uflash i-toilet. Yini lento le? Thatha lento yakho umsangano wakho. Imali zami azikho zonke ngenxa yakho. Yini lento la? Imali mina ngihlangana nemali. Ngithi ngiyayivula ayivuleki ayinalutho. Yini? Ufake la. Ngitshelile ukuthi wena cima ifoni uqede Ngicimile ngithe mase ngiyivula ayinalutho nje. Namanga. Yabo wena. He, okokuqala wena ufikile weza ngimina wase uzofuna usizo. Mase ngikusiza futhi sekuyinkinga. Sekuyinkinga vele ngoba uyena umuntu osiza abantu ngizengakubona. Hayibo ngikusizile mina. Ungisize ngani ngokuthi uthathe izinto zonke la uzithathile noma uzenzeni? Ngicela ubuyise imali yami Angizazi. abandla please. Yela, buka la. Mina nawe asazani. Futhi abantu bangalokhane bengibona mina nawe la. Ufuna ukuhlanganisa abantu yabo izinto ezinjena nawe hayi hayi hayi. Mina into engiyenzile ngikusizile. Futhi mina Ima wo, ngicela ukubuza. Ima-ke pho manje lezi zinto ezila ziyephi? Buka-ke uzosiza utshele uma wakho ukuthi awuwazi lutho, angazi ukuthi wena lento le yami. Eyakho iphi pho yami? Angiyazi. Ngihlanganaphi? Wena into okumele uyenze ungamtsheli uma wakho ukuthi lelo uyinike mina le foni ngayenza nje. Funa Yazi imali back. Hamba-ke mina ngazani namali. Hamba. Ngicela ungihambele. Phela uma mina uzongibulala ngenxa yakho, uzongibulala. Uzosiza ukuthi ungasho-ke ke. Hayibo. Hamba. Ngiyayifuna ke back. Hayi, hayi, angihlangene mina ngikusizile, ngikusizile. Ngizobuya. Ungabuyi. Hayibo. Ha? Ilingana Ijwane lenyoka mina ngihamba kude nekhaya. Ya. Yini futhi mshishi? Yini ngane mani? Ufunani? Hawu lami ngizile ngokubi. Hayi indaba usulahlelwa ney'ngubo kathi Mina ngifuna uyiwashe lezi insipha ngiboni futhi okuqala nje mina. Buka ukuthi angifake impahla ey'ngcolile nje mina. Okay Londi. Iyanuka. Cha angazi ngisho lutho Londi mina. Pho why unokho ikhala? Cha Londi ngibe bengithi kanje kuphela. Londi angizile ngokubi. Ngizokubuza lo mbuzo lo. Kahle kwenzakalani kitchen la? Kwenzakalani? Yini vele uba kucabanga ukuthi yenzakala wena? Wena indaba unomona ukuthi mina amahle amahle futhi nami uma uhleli nososha nginomona indaba. Wena kade ushaya usosha izolo. Phela nami angithandi ukuthi uhlale nososha njalo ngathi asazani nje. Kanti vele wena ngingakho ngisafuna ukuzwana nawe ile nto eyiyona nje wena. Ngiyini mina? Ngiyini? Wena uyixoka wena mshisha ngisafuna nje ukuzwana nawe. Yazi lo ngithiwa ngixoka ngihamba ngizanga kubona ngizoyincengela la lona. Kodwa uhamba nini vele la ekhaya? Lo nto uthiwa ungangitshelelana mina. Khathele ukukhuluma nawe. Khathele ukumbona nobuso bakho. Uhamba nini? Lo nto uthiwa ungangihlalelana ngiyacela lo nto. Oh, hlala mina ngisho ukuthi ngiyahamba le ekhaya. Okay, lo nto angizile yazi ngokubi mina. Yini pho? Ngizoyincengela lo nto iphathelelayo igesi. Ngiyenzeni? Hawu Londi, awusamukeli yini isipho sami? Awusiboni yini? Usithathephi? Manje phela mina kuyaphanteka Londi. Beka ithemba lakho kholwa yini ngiyakuthanda yazi sibani Ngithenge lalana ey'tolo la. Encane vele lena mina. Ungaphatheleka. Yinhle-ke mshishi. Ngabe njalo la uyithathe khona lezi zinto kuyakhala. Awu Londi, sengingayenza into enjalo mina angisekho lapho Londi. Lokho okunye sicela sikudlulise Londi. Okay, ngiyabonga. Sambeni, sifane nezipho lezi. Phose lokho sikhombisa abantu. Cha Londi, siyo-celebrate phela. Oh. Okay. Nilondiwe. Lento engangizenza kini, ngibila ngitshontsha kini, iqhatha nabazali bakho. Isedlulile leyo nto leyo. Okay, kodwa mfethu mshishi, wena mfethu vele ubhede into eyodwa ngithi nje seyikuthemba bese Kodwa nawe phela musa phela ukujwayelana nososha le nto ungijwayeza nama-bodyguard ami. Uthi Hawu, le nto uyahleka. Uthi ama-bodyguard akho. Phela lo Ubakhokhela ngani? Ubakhokhela ngani? Phela mina ngumfana ophandayo mina ngiyabakhokhela labafana laba. Okay, ngiyezwa. Hey, asihambeni. Abona ngifuna sithi masiya laphana i-trip yethu ibe kahle. Angifuni inkinga ngoba Pho manje sikahle ngento nama-bodyguard. Shishi, sakhuluma nawe. Londi. Ya wena. Ahlangitshela angitshelelanga ukuthi anginasikhathi sakho sokukhuluma nawe. Ya, ngicela ukukhuluma nawe akuzothatha isikhathi eside. Mina ngikho ke lapha yes. Ngiqhubeka nendlela yami. Aze usazokhala. Buka look. Wow. Hey. Shish. Washo ngani ungayifuni igift yami? Sangaze unike nje labo fam Julia laba. Hayi bo mina ngiyiphathele le nto le. Biza fam Shishi. Kade yakhe. Eyakhe. Mina ngiyiphathele le nto le. Wena uzwa. Ngizwa ngani mina ngizwa ngani? Wena mdali wami sengisho njalo tshwanele nyoka ngoba Hana sisami ngicela ukubani igama? Igama lami Amahle. Ngicela ungisiza bandla yazi yazi khona umngani wami lana engize kuyena ngisuka le kude yabona nje anginayo imali yokuphindela emuva manje angimtholi. Ngiyacela ngicela ungisiza bandla ungifonisa yena. Ayikho inkinga. Oh ngiyabonga. Okay. Hawu manje ukephi? Kunini ngikulindile? Kunini ngikulindile? Hayi bo ngeke phela hayi. Kunini ngikulindile phela mina ngifuna ukuhamba manje. Hey! Okay ke shesha ke. Ngiyabonga sisi wami yo. Kwasekubusisa. Yo. Hambe kahle. Yena ushone vele. Ukuphila impilo lena manje ngixoshiwe nami. Oh, sengiyabona manje. Sengiyabona ukuthi ngiyenzani. Amahle. Beka ithemba lakho kholwa yini ngiyakuthanda yazi sibancane. Fonini izingagcofeki thina ngenze njani? Awushambule ntombi njani? Yini manje wena? Hawu phela Londi, mina nginamaphutha nje. Londi. Ngibiza ngolondi manje. Yathini? Qala intombazane leya intombi yakho leyani. Cishe ngilimaza kabi. Okokuqala akuyona intombi yami leyana. Futhi wena okhozele yonke leya grama leyana. Oh. Okay. Imina. Okay, ngiyaxolisa ngalokho. Kodwa ungibonini ukuthi wena wahamba empilweni yami buka manje senginjani sengibuyele le mpilo lena. Sicela ungicabangele. Yazi-ke wena ubuyithandela ukwenza zonke izinto ozenzayo manje. Ukube wahlala ekhaya, yazini sengiyakubona vele nje wena ukuthi vele wawungiuza. Okay, impilo yami nje yayingilandela impilo engangiyiphila. Ngangizoyenza njani nona? Oh. Siphumeke kulokho. Owe gift kona bekumele usho uma ungayifuni igift yami hayi lento oyenzile. Bengenzela ukuthi impilo yami ibe right, ngiyaxolisa ngalokho. Bengizama ukungena lana engakwazi ukuphila khona. Oh. Shuthi-ke akuphileki ekhaya. Okay, kuyaphileka kini kodwa bengibona ngoba phela bengisadiniwe laphana. Yazi Mshishi, ngiyakuzwa uyakhuluma nje kodwa angikuzwa ukuthi uthini. Angikuzwa. Ufunani kumina? Hawu ngisacela ukubuyela ekhaya, ngiyacela lona. Hayibo. Ufuna ukubuyela ekhaya? Ngeke yenzeke nje lonto, ngeke. Ngeke. Kahle kahle Mshishi, Mshishi, it's over. Friendship yami nawe iphelile. It's over. Kodwa ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela ukubuyela ekhaya. Awusongiboni ukuthi sengile, sengibuyelele impilo lena. Angithi ubela kule mpilo ubona kuthanda. Manje ufunani yini mina? Ngangingathandi impilo yami yayingilandela, ngacela. Ukuba ubuthanda Mshishi. Ukuba uthanda. Ngabe uxolele kwasekuqaleni futhi wangayithatha nje negift wayinika la farm Julia loyana. Bengizama ukungena kulowa muzi loyana ngenzele ngithathe izinto zakhona uma sengiyaphandle. Usaqhubeka nokuphara futhi. Ayimshishi. Ingakho nje wena nje wangishiya uma sengaqhubeka Uright nale wena mpilo la? le. Uright la? Angithi wena Uright wangishiya. yini? Angithi wangishiya base ngaqhubeka nale mpilo lena. Oh. Shuthi manje ifault yami. Cha akuyona ifault yakho. Eyabani ke yabani? Ifault yami. Imina ngise ebe ngizama ukwenza leya nto leya. Kodwa vele yakho. Kodwa kuthiwa awungididisanga. Ngabe mina siright mina nawe njengamanje. Kuba kudidisanga ngani ngoba phela wena lo ungakwazanga ungitshela iy'mfihlo zakho. Ngani phela angangikwazi ungazi Yazi Mshishi. for 5 days. Yazi Mshishi. Okwami nawe pheli namhlanje. Bo angisafuni nokubona. Yazi Kodwa lo ngiyacela mesamba nje indlela eyodwa nami ngikhulume. Mesamba nje indlela eyodwa. Osiza nje ukuthi ujike. Ngiyacela Shambhala. Ngoba mina ngizothathisa nje. Bye. Ngiyacela Londi. Ngiyacela. Londi. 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 Khona lapha. Yini usadla yini? Asiyeke le nto Yiphi? Mina impilo yami kusele kancane nje ukuthi ngihambe ngiyele ngeke asiyeke. Ah ah uthe uyadlala ngeke ngiyeke. Hayi mina ngifuna sihlukane nje noStrike asimnyeke asimnyeke. Uma ngizomchazela yonke into uzomtshela uzo-understand ngeke ngikwazi. Imali uma uyasebenza Pho siyekela kanjalo? Hayi asiyeke asiyeke lo. Kwenzakaleni ngoba usuthi asiyeke nje futhi? Qhamuka umuntu engamani nokuthi uba wangibamba wathi yena mina ngihlukane noStrike whatever whatever okunye sengikukhohliwe. Wena uyasaba. Hayi bo. Mane ingane noma Umuntu omdala loyo awucathi wena into okudlala ngcono kuba ubambe wena-ke. ha Hawu. ufise intembe kanjena ngeke. Bethi phose yenze njani? Angazi. Kodwa mina ngibonisa siyeke nje siyeke asisule lento. Asike sasemaphoyiseni nje. Sengathi akwenzekanga lutho. Yini pho sesayeka futhi yazi mina mfethu benginethemba lokuthi sizokwazi ngoba le nto izoqhubeka mfethu ilimaza abantu. Ngeke ngimane ngiqhubeke kodwa mina eyami impilo isengcupheni. Ngcono uqhubeke wedwa Londi ngeke ngikwazi. Yabo le? Hayi. Why vele ungangikhombisi nawe strike? We, hayi ngizofa phela. Uthe ngingahlangani ngaphinde ngiphathe nje igama la strike. Angifuni ukuthi ligcwale la engqondweni yami. Impilo yami isengcupheni. Ngeke ngikwazi. Sorry. Ngincama nje ukuthi siyeke lento kunokuthi ngife ngiyela phezulu. Okay, okay. Cathi kumnandi. Okay. Awushambula. Yey! Ungalingi. Shambula lana. Hawu Londi, anti awusangicabangeli yini? Wena usathane yabo uvuka wehlisa umala wena nje avuka inkinga yengane. Kodwa Londi bengizama ukungena kini. Awusashona ingane at least sibe nepeace. Londi kanti uyangicabangela yini? Ngicabangela wena. Londi Mana-ke. buka ngihlala endaweni enjani? Ngihlanganaphi wena uyangicabangela nokuthi ungenye igift Londi Londi ke lokhuzana. Cela ungicabangele. Hayi cha, Buka- uthi nje buka mina. uyangibona. Hey hey. Buka mina ngathi ngilala lana. Vele Ngilala empilweni ngidlelani. Ngihlanaphi mina uthi uzolala. Uphila mfethu awusangicabangeli yini wena? Wena ungicabangeli yini lo yenza vele? Yazi Londi bengizama ukungena la. Londi. Londi bengizama ukungena. Yazi uyishaya ngane mina. Awu Londi Hayi wangiyekele yo. Abe ngikhathelile. Uyabona usufuna ukungifaka enye inkingeni futhi. Okay, ngini wena vele ufake inkinga futhi abuhlwana nami phansi. Londi bengizama ukungena kini. Shisho uzongicasula bese akukhahlela. Okay ke Londi ngisacela ungincengele uma wakho nomalume wakho. Yini nje ngathi ngicela wena? Okay Londi ungangizonda every day kini. Vele ngizokuzonda futhi angiboni we deserve ukuzonda ethi ngazohlala nomuntu ongakubulala manje noma udliwe wrong thina. Awu ngiyacela Londi ngiyacela. Cela ungincengelana. Okay unganginyanya. Unginyanya. Wena usathana kabi wengane. Usathana wami. Vele kufanele le mpilo ehlalele la. Angazi nomshisho ngikutshele kangaka ukuthi ngiyathanda ukuzwana na kodwa wena hhayi vele ungenza isilima nje. Kodwa Londi ngiyazama nje impilo yami kwenza right. Kodwa uma ngase ungingenise lapha kini uyabona ukuthi bese ngiqala ukushintsha Londi. Yini oshintshe ngayo ukuthi wenza amanga kuphela? Silungise emibini namanje siyenza kanjena ntambama. Yabo nje lebo lo sosho thengiswana nengiswane nososha yini. Kodwa Londi Londi kodwa Londi mhlawumbe kushuthi wena ungangicabangeli. Vele nginenza kucabangeli. Ufuna ngiphile le mpilo le mpilo le ayingifanele Londi. Ave udabukisa uma kuthi uyadabukisa. Wena angazi wendane enjani. Hambosha. Ngiyacela Londi ngiyacela Londi ngiyacela. Ungangizonda every day every moment. Zonke isikhathi Londi ungangizonda kodwa ungene kini ngizama ukushintsha. Uyambona nje umalume wakho noma wakho ba-right mina bengazama ukuthi bangenze right. Cha mina ngizonjani? Ngisacela ungiyise lapha kini. Yenzele ungabi nomuntu oyisicefe njengami la. Yenzele la ube ne-peace. Bamba la wena. Hayibo. Xosha. Hayi, xosha. Hey. Hayibo. Ngithe xosha. Shona kabi wena. Hi, Bomzala, is that you? Oh, wow. Yo, ngiyaphila unjani? Ngiyaphila kodwa. Yeah, si right. Hawu, Mzala, yazi ngike ngakhuluma no-anti washo khona manje mina bengingakuboni. Wena uhamba ubuye ngihleli ngifika kini angikutholi. Angazi ukuthi usuke kuphi. Inkinga ey'ningi. Uyaphila kodwa ubhuti wakho omncane. Uright lo hlezi omqemane. Awu manje-ke mzala, akekho nje umuntu owaziyo ukukhanda amafoni, ifoni yami sivele nje yamnyama nje yaphela. We, mina le ngimazi wangigila into engingakaze Yini, kwenzekeni-ke ngiyibone. manje? Ifoni angathi kwenzakalani. Lutho, ayinalutho imali yama-one ebhok ithe ayikho. Hayibo u-anti. Ya, Hayibo. ayikho. Manje ke lowo muntu inini namhlanje kade ngibuya kamngani wami khona umuntu othe ngingaphinde ngihlangane nalowo muntu. Ngingaphinde ngikhulume naye, ngingaphinde ngenzeni. Shuthi uyingozi lo muntu mzala. Mekwazi ukwenza nje azothumela nabantu ukuthi bezo Hey, kusabisa. uyasabisa naye lowo muntu thumbuka nje wangiphusha kabuhlungu. Oh, kodwa yazi nami bengiqeda kubonisa umuntu la ifoni yami. Hayi mva lokho. Ngithi ngiyahamba ifoni yami. Naziya. Isimnyama nje ayibonakala ivezi lutho imnyama. Hayibo. Uyayinothisa kodwa lana nami kenzekile leyo nto. Ithwanele nyoka, ithwanele nyoka, oh, ithwanele nyoka. I'm wandering lonely, I'm wandering hungry. Dali wami ngiyakubona, dali wami ngiyakubona. Save a seat for the nameless, save a seat for the sun. Namhla, namhla, Kumntwana nami. Asking the wind for a place. Where did she go? I have never felt her hand upon my face. Begging God.